Ngikubingelele mbukele indaba enziwa KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Bayagqoza abagomela Ukhuvethe.Kukhuzwa abaqhuba ipolitiki KOMASIPALA. I-ANC emusadladla ithi izomeseka uZuma. Sikwamukele mbukele indaba enziwa KZNTV. Ungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uJoe Phaahla uthe Abakuleli lisasele emuva ekugomeleni ubhubhane lwe-COVID-19. uPhaahla ukusho lokho ngesikhathi ehambele indawo yaseMgungundlovu lapho beyothula khona ngosemthethweni uhlelo lokugqugquzela abantu Abakuleli ukuthi bagome olubizwa ngeGlobal Vaccine. Ubehambisana nongqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane kanye nenxusa laseMelika uHida Merit. Lolu hlelo luxhaswe yiMelika ngezimali. Ungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uJoe Phaahla uhambele indawo yakwaQaluza eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe ukuzokwethula ngokusemthethweni uhlelo lokugqugquzela abantu ukuthi bagomele ubhubhane lwe-COVID-19. Lolu hlelo libizwa ngeGlobal Vaccine. Ngesikhathi ehambele imizi ungqongqoshe ehambisana nongqongqoshe wesifundazwe saKwaZulu-Natal wezempilo uNomagugu Simelane Zulu kanye nenxusa laseMelika elizinze khona kuleli. Ufike wakubalula ukuthi izwekazi lase-Afrika iningizimu Afrika lisalele emuva ngabantu abagomayo. Because we have made progress. We have already just under 20 million adults. When we include the younger people, 22 million, just a little bit under 22 million, just under 2 million of the minors. But this is still not enough. So we're very grateful for further cooperation with the US on the Global Vax, with a very ambitious program to support the entire globe to reach 70%. Kanti naye ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane Zulu uqinisekisile ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sisalele emuva ngabantu abagomayo begomela ubhubhane lwe-COVID-19. We are at the bottom of the list of people who have been vaccinated in the whole country, and that's something that worries us. So this support for me is going to assist in all the other initiatives that we have in the province. As the minister correctly indicates, once we get into someone's household, they raise certain issues, and they want that human touch, that explanation, that one-to-one explanation on what does it mean and what are the effects and all of that. And half the time, when you actually engage people like that, you find that they are willing, they just needed someone to hold their hand and be able to vaccinate. So ngesikhathi ungqongqoshe ehambisana nethimba lakhe khona la KwaZulu-Natal behambele imizi ngemizi kwaDambuza bafike bahlola abantu abagomile kanye nabangagomile baphinda babagqugquzela ukuthi labo abagomile baphinde babuyele beyogoma. Kanti komunye umuzi bafike bathola abantu abagomile akade bezimisele ukuthi baphinde bagome baphinde bathole nezikhuthazi khona lapho phambi kwabo ongqongqoshe. Kanti bathe labo ukube kuthiwa ongqongqoshe abazange bafike bebengeke basabuyela ukuyogoma. Bachaze kanje: ngizizwa ngi-right because ekuqaleni bengisaba ukuthatha i-second boost, ngitshela ukuthi mhlawumbe ngizozizwa ngi-weak, but banginikeze ukufika kwabo la kunginika isibindi sokuthi ngikwazi ukuthi ngijove, and ngizizwa kahle ngangakabi nalutho. Ngithemba ukuthi futhi ngizoba right. Ukwenza ibooster namhlanje ngizizwe nje ngijabulile ukuthi bafike nongqongqoshe ngoba bese ngingasayithe sekuzoyithatha. Eyoqala yathi ukugulisa kancane nje bese ngisaba ukuyithatha, kodwa njengoba befikile nje bangiqhuqhuzelekile nokuthi bachaza ukuthi akube kusafana nasekuqaleni njengoba usuwenza ibooster. Lolu hlelo lokugoma olubizwa ngeGlobal Vax uhlelo oluxhaswe uhulumeni waseMelika ngenhloso yokugqugquzela Abakuleli ukuthi likwazi ukuthi ligome abantu abaningi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Usihlalo wenhlangano elawula ukusebenza komasipala iSouth African Local Government Association iSALGA ngamafuphi kulesifundazwe uThami Ntuli usekhuze ngakubiza ngokuthi umkhubo wenziwa izisebenzi komasipala ezithi sisebenza zibe sifaka ipolitiki emsebenzini nokugcina kuphazamisa indlela yokusebenza. Ubuholo obusha benhlangano engamele ukusebenza komasipala kuSALGA kulesi sifundazwe buzothula okokuqala kabezindaba baphinde baveza nezinto abasethe bayibheka ezenzakalayo nabafisa ukuba zulungiswe. Ukuzokabanzi
sinaye ongosihlalo wayo lenhlangano umnomzane uThami Ntuli. Njengoba sobheka ezinye zezinto ezithinta kakhulu umasipala uzokhumbula ukuthi kuyimanje la esifundazweni KwaZulu-Natal ngaphambi kokuthi sikuyiwe okhethweni bekade kukhona omasipala abasebenza ngaphansi kwesandla somlawuli namanje khona futhi omasipala ababili okulokhu kudlala ukuginqa igonqo kiswa nezinkantolo kungaze ukuthi ingabe obani akumele bawusingathe sobheka ukuthi ingabe banazo yini ezinye zezinhlelo noma ukungenelela kwabo ukulungisa lezo zinto noma ukuavoida ukuthi kwabanye omasipala bengagcini sebengena ngaphansi kwesandla somlawuli iziphi izinto abazokwazi ukuzenza. Mnumzane Ntuli siyakubingelela sikwamukele sofisa nje ukubheka ukuthi njengoba bathi nizethula kwabezindaba osukwini lwanamhlanje kunomasipala okuyimanje lokhu befaka nezinkantolo sibala umtubatuba kanjalo nasemkhanya kodi okugcina lokho abantu bengazazi ukuthi ngabe sinabo ubuholi komasipala bethu noma ukwenzakalane ezosalka nizokwenza njani ukungenelela kulezo zinto kukhona yini ukungenelela eningakwenza. Okokuqala ukuthi umnyango lo wakakhoktha ngoba iwona oyisiqalo sokwenzakalayo ukuyinkantolo wona osokuthi awugculisekile ngokulandela kwemithetho uma kubeka ubuholi emntubatuba nje basikhuluma namhlanje uhlezi umkhandla uhlezi ngokuthi yena ukhoktha uqobo lwakhe uyena inkantolo ethena awuhlalisa umkhandla bathumelile-ke isikhulu sakhona kwakhokhtha ukubeka uyohlalisa umkhandla. Iqiniso lithi uzinzo libalekile komasipala ilokho thina njengenhlangano waSARG sifuna ukubona ngoba sifuna ukubona intuthuko iya ebantwini elethi ikhwelo kuba fanele kube khona ukubambisana phakathi kweminyango kahulumeni nomasipala ukulekelela omasipala ukuthi bakwazi ukufeza lokho kuzidingo zabantu ngoba imbango esuke ikhona isuke ingamayelana nokuhambisa intuthuko ebantwini kodwa kusokuyizikhundla lokho sithi njengoSARG KwaZulu-Natal kufanele kuqikelele ukuthi kufanele kungenzeki kufanele kugwenywe kusaqalwa. Okugcina la ku statement sakho nithinte ukuba khona noma ukuphazamiseka okubefaka nepolitiki kubasebenzi komasipala ngabe khona yini izinto ngiyazi ukuthi iningi lenu nonke enikhona la seninesikhathi seniyaqonda ukusebenza komasipala kwenzakalani ngalezi zinto ezithinta abasebenzi. Cha sithi abasebenzi eqinisweni kufanele baba abasebenzi bangabosopolitiki sinenhlelo ke la zokuthi siphume siyo omasipala ngqo siyobasiza sithumele ithimba lethu elifike lihlale isikhathi esithize bezama khona ukuthi ukuqonda nokwenza kwabasebenzi kube ukugxile kulokho okuzoletha intuthuko emphakathini nalokho kuzokwenza omasipala bebese zingene elingcono uma kukhulunywa ukuhambisa intuthuko. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ngiyathokoza kakhulu. Uyena-ke usihlalo wenhlangano okusalka umnomzane uNtuli okunye okuvelile kusona istatement sabo ilona udouble thinta ukuhamba kancane kokungenelela ekutheni kusizwe lezo indawo ezikhehlamezekile ngenxa yezikhukhula ebeyihlasele ngenyanga edlule zaphinde futhi zabuya kabili okuyimanje imphakathi eminingi ayinazo izindlu ayinayo imigwaqo ayinayo namanzi. Ngutebokhosibisi eThekwini. Usihlalo kaKhongolose kwisifunda iMusadladla uMusa Cebekhulu uthi bazomeseka lo bengumongameli wezwe uJacob Zuma kuze kube sekugcineni njengoba ebhekene namacala ezinkantolo. uCebekhulu usho kanje ekhuluma phambi kwezikhulu zabalandeli bakaKhongolose abaqhumaka ezifundeni ezahlukene ngesikhathi kuqhubeka umkhuleko wobumbano busekhaya likaMsholozi kwaDakadunuse eNkandla. Amalungu eqembu likaKhongolose avela kwisifunda ezahlukene abaphume ngobuningi bawo ke emkhulekweni wobumbano ukukhulekela ke lo wabengumongameli wezwe uJacob Zuma. Lo mkhuleko ubekwe ukukhulekela uMsholozi kukho konke abhekene nakho okuhlanganisa amacala abhekene nawo nokunye. Abefundisi ke bababandla ahlukene ngokwehlukana kwabo babe yingxenye yalomkhuleko obukwaDakadunuse eNkandla ekhaya likaMsholozi. Uhlalo we-ANC eMusadladla uMusa Cebekhulu uphumele obalake wathi bona beyi-ANC kulesi sifunda bazameseka kuMsholozi kukho konke abhekene nakho. Savumelana sathatha iresolution ama-resolution sawathatha amanye wawo iyo lena ethi i-ANC Musadladla izomsupporta uPresident Zuma.
Ukumsupporta kwethu asimsupport ngoba kunabaholi be-ANC esingabathandi. Kodwa simsupporta ngoba sikholelwa ukuthi umbutho kaKhongolose usebenzele isikhathi eside ngoba mobuka kubo bonke opresident be-ANC abakhona. Akekho ne-experience njengaye ikakhulukazi mobuka ama-positions aseke wawalide embuthweni kaKhongolose. uCebekhulu ugxeke kakhulu indlela umsholozi abaphethwe ngayo wathi-ke ayifani nendlela okuphathwa ngayo abanye abantu babona ke bungekho ubulungiswa ngendlela umthetho ophethe ngayo umsholozi. Asilwe nabo, asilwe namuntu, asizondi umuntu. Kodwa kuphela sithi akwenziwe ijustice kuComrade Msholozi. Ngoba indlela athithwa ngayo sibona ngathi akuyona lena okuthithwa ngayo wonke omunye umuntu. So siya understand futhi siya appreciate ukuthi iPC yaZulu-Natal nayo yahlala yathatha i-decision ethi ihambile futhi ihamba yoncinga unational ukuthi ifuna ukuyomsupporta umsholozi maye senkantolo. So ke mhlambe nathi esikwenzayo akuphumile eceleni. Kodwa sithi njenge region yakhe yaseMusadlala ngoba ungwaseMusadlala. And sihappy ukuthi naye nje manje uyacabanga ukuthi ufuna ukubuyisa membership yakhe eThekwini, Comrade yaseThekwini asilwe nani. Kodwa asesifuna ngokwethu kubuye kuze la kuthini. Uzoplanda ubulungu bakhe abulethe eMusadlala la kule branch esikuyona kaMsholozi. So ngoba sikhona sinaye sizomvikela konke akwenzayo. Kasalanga ngaphandle ungizwe Mchunu nogqame kakhulu ke ngonyaka owedlule elela ukuthi umsholozi engaboshwa nalaphethe namanje usazolwa ukuthi konxemelala engabuyeli ejele. Ngithi mina njengoba ngimi lapho nje kanza kwethu sizokhulekela inkunzi yamanxeba uGedlehlekisa uJacob Zuma ukuthi angalokothi abuyele ejele futhi ke vele ngiboshiwe mina ngisahamba icala ngeke ngiboshwe kabili vele nje okwami sekulula sekubuyela phakathi ngithi ngeke ngivume nonxamalala. Ubuholi ngokwehlukana babo kwezifundo ezahlukene bube yingxenye ke yalomkhuleko. Lezi ke izindaba z1KZNTV mina ngingosamukeliswe Ngqulunga bika ngisenkandla. Kuphinde kwakhonye iqembu le-IFP kumasipala waseMtubatuba emuva kokuba inkantolo enkulu yaseMgungundlovu iyalela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uba ubiza umhlangano ophuthumayo zingakapheli izinsuku ezine ukukhetha ubuholi obusha kulomkhandlu. Lo masipala uke wangaba nozinzo lwezepolitiki njengoba bekunombango phakathi kweqembu le-ANC kanjalo ne-IFP. Imeya yomasipala umxolisi Mthethwa uthi abantu bayakhuluma ngokhetho lwangolwezi ngonyaka odlule. Umuzwa wenjabulo kumakhansela eqembu le-IFP kanjalo nawe-EFF kenkathi edla umhlanganiso wokuphatha umkhandlu waseMtubatuba. Sekuphele cishe izinyanga eziyisithupha kusukela kwavota ngonyaka wedlule njengoba bekulokhu nombango ukuhola kulomkhandlu phakathi kweqembu le-ANC kanye nele-IFP. Inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ngosuku lwangomsombuluko ikhipha isinqumo iyalela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukuba ubize umhlangano ophuthumayo zingakapheli izinsuku ezine ukuze kukhethwe ubuholi obusha kulomkhandlu. Sekungumlando ukuthi iqembu le-IFP yilona elidla umhlanganiso ngokwesekwa yiqembu le-EFF kulo masipala. Siyafisa ukudlulisa ukuthokoza kwethu kakhulu namhlanje ukuthi sekuze kwafika la ekugcineni la khona obekuboshwe khona abantu baseMtubatuba kumawadi awu-23 namhlanje ke bakhululekile. Ngabe asibenzi ubulungiswa uma singambongi uMEC ubaba umhlonishwa uHlomuka ukuthi uze wafika wabaletha abantu ukuthi abazokhetha ubuholi ukuthi abathi ibona obuzokwazi ukuthi busebenze eMtubatuba kungekho zinkinga. Imeya lo masipala umxolisi Mthethwa uthi sekusele ukuthi basebenzele umphakathi njengoba namakhansela eqembu le-ANC abephume ngobuningi bawo kulomhlangano athembisa nokuthi azosebenzela umphakathi. Njengoba kade uzibonela nawe amakhansela e-ANC onke nama-political parties onke ekade ekhona emelelekile ekhombisa futhi ukuthi ayafisa ukuthi lento idlule. Isekela lemeya kulomkhandlu nokuyikhansela le-EFF uNothile Mthethwa uthi kuzoba khona uzinzo njengoba bephethe lo masipala ngokubambisana neqembu le-IFP futhi banezihloso ezifanayo
uzokusiza umphakathi wasemtubatuba. Ngeke ube khona umsindo ngoba inhloso yethu iyodwa ukuhambisa i-service delivery kubantu. I-manifesto yami is clear ukuthi abantu abathola izindlu, abantu abathole i-service delivery. Ne-IFP inaleyo mgomo nayo ukuthi i-service delivery phambili. Usomlomo oqokiwe kulomkhandlu kube ukhansela Sibongile Shezi kanye nemeya kwaba umxolisi Mthethwa bobabili abasuka eqenjini le-IFP. Kwathi isekela lemeya kwaba uNothile Mthethwa weqembu le-EFF. Bukela ke sithi shelele ezitolo siyabuya nezindaba. Siphinde siwamukele embukele izindaba ze-1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Bayagqoza abagomela Ukhuvethe.Kukhuzwa abaqhuba ipolitiki KOMASIPALA. I-ANC mosadladla ithi izomeseka uZuma. Kuhlonyiswe abafundi bamabanga aphezulu ngolwazi lwemikhakha bangayithatha uma beqeda umatikuletsheni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi umnyango wemfundo ephakeme kuleli uhambele ikolishi lokuthuthukisa amakhono laseMgungundlovu namuhla. Lapha begqugquzelwa abafundi ukuba babheke nasemkhakheni wezomsebenzi wezandla ukuze bezoba namathuba amaningi emsebenzini. Usekela thisha nhloko wekolishi lamakhono ese-Richards Bay, umfolozi TVET College, uthi bayaziqhenya kakhulu ngomfundo oqokelwe ukuyomela isifundazwe saKwaZulu-Natal kumncintiswano iWorld Skills South Africa kumkhakha wokushisela izinsimbi phecelezi welding. Ekhuluma neziko lezindaba usekela thisha nhloko uthi banethemba lokuthi lo mfundi uzokwenza ezibukwayo kulomncintiswano. To wish Lawrence, our student, good luck for the provincial, who is actually our provincial competitor for welding. Next week they're going to the national competition, and this competition actually started by having students from the colleges that competed, and then Lawrence was lucky to, and I think also because of his expertise, to be selected as the provincial welding student. Now the competition in Durban next week will give us a national champion for the different trades. There's 30 trades that will take place in South Africa. Umfundo oqokiwe ukuthi ayomela lesi sifundazwe kulomncintiswano wamakhono uthi yize nokwethuka kodwa uzimisela ukwenza kahle kulomncintiswano. I'm very excited, while I'm also very nervous, but they've been expecting a lot of things about me in this competition, put very pressure on me, but I know it's of goodwill and they want me to do good. They want me to take first place in this national competition, and I've been working really hard and perfecting my skill to the best of my abilities. There's still more I can learn in this competition that will help me further my progress in bettering my welding. And I'm going to make them proud in this competition. Omunye wothisha bakuleli kolishi uthi baningi abafundi abanamakhono amangalisayo kulesi sikhungo, kodwa ngenxa yeminyaka abakwazanga ukuyoqhakambisa amakhono abo kulomncintiswano njengoba bebedinga abantu abasebancane ngeminyaka. Our training programs are different trades. The main problem that we experience to get persons in the competition is age, because normally they are older coming from the school systems. It's a South African problem, not just the college. So there may be other persons with the same level of skills or can be delivered to the same level, but they can't enter the World Skills competition. So that is one of the main criteria for the competition. To enter, it's an international or a national drive. They normally enter on a website. You can enter yourself or you can enter through a college. So it is, the colleges normally just help with the control and the first level of competition. But it's school kids, it can be from industry. So it is not limited to colleges. So the competition for Richards Bay here was open for all schools, all industries, as long as the person meet the age criteria. Lo mncintiswano kulendeleka ukuthi ubanjelwe eThekwini
mhla ziyisikhombisa kwephezulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mandosicele ngise-Richards Bay. Isikhungo sokufukamela osomabhizinisi abasakhulu iSmart Exchange Incubator siqala inyanga yabantu abasha ngokwenza umbukiso walesi sikhungo nosomabhizinisi abafukunyelwe kulesi sikhungo. Umphathi walesi sikhungo uJonathan Naidu uthi lokhu bakwenza ngenhloso ukulekelela osomabhizinisi abasakhula kwazise yibona abashaye kakhulu ngesikhathi sesikhukhula nese-COVID-19. uNaidu usho lokhu ekhuluma nezwe kulezindaba le1KZNTV ogwini ngenkathi kuqhubeka lo mbukiso. Isikhungo sokuthuthukisa osomabhizinisi siqala inyanga yabantu abasha ngombukiswano womsebenzi wosomabhizinisi abaqeqeshwa kuso lesi sikhungo. Today is to conscientize the youth about the different programs that Smart Exchange has, and the theme of today is Connect with My Biz. And the startups that we have in the Smart Exchange Incubator in Port Shepstone, we told them to bring a minimum of 5 potential customers besides the broader public coming in attendance. So we're hoping that today there's going to be great networking, and tomorrow we'll be doing some deal making where we're going to sign new contracts, etc. So we're kind of super excited about this initiative, remembering we're launching Youth Month on June 1st. Nakuba i-COVID-19 yahlasela, lokho kwabadalela amathuba omsebenzi kwabanye osomabhizinisi abakulesi sikhungo. And in each challenge we see the opportunities, and we never let a good crisis go to waste. For example, during COVID, we developed an amazing, a few innovative solutions, some linked to medical, some linked to tracking. And even with the floods that hit us now, we said, what can we do to make us perform better in terms of those devastations? We're now developing an early warning signal. We're trying to integrate the weather forecast, etc. So we'll be forewarned to say, hey, there's something coming, be on guard. Usekela meya womkhandlu iRay Nkonyeni uthi abantu besifazane bazibeka ethubeni elikhulu loxhaso ngomsebenzi abayenzayo, ikakhulukazi uma ungumuntu omusha. Mhlambe engingase ngik-highlight nje, mhlambe nengiye ngakubuka mina okokuthi uthola ukuthi uma ngabe umuntu osemusha wesifazane, ziningi indawo zoxhaso ekuthola ukuthi wena uyangena kuzona, ngoba kuba khona uxhaso othola ukuthi lolu olwabantu besifazane, kube khona uxhaso othola ukuthi olwe-youth. Ngaleyo ndlela usuyakwazi ukuthi ungene kolunye as i-youth, usuyakwazi futhi ukuthi uphinde ungene futhi kolunye as umuntu wesifazane. Nabantu besilisa nabo bayaxhaseka, kodwa bengisho nje engikubonayo ukuthi kuthanda ukukhuthaza kakhulu ukuthi sibone abantu besifazane bebonakala bebhekeleka kakhulu ngenxa ukuthi ziningi zona indawo abangena kakhulu kuzona. Ezindabeni ze1KZNTV kubuya uNkosikhona Shezi ngisogwini. Umsunguli weqembu lesicathamiya iKholwa Brothers uDerek Mlambo uthi bathole ithuba leyingqayizivele lokuyomela iNingizimu Afrika ezweni laseMelika, lapho kuzobe kuqhathwe khona amaqembu angama-62 avela emazweni ahlukene acula umculo wesintu ngaphandle kwezinsimbi. Ekhuluma nezwe lezindaba le1KZNTV uthi bazohamba ngoNtulikazi mhla ziyi-18 kanti bazimisele ukwenza ezibukwayo kulo mncintiswano babeke izwe lakuleli kuyibalazwe. Umsunguli weqembu lesicathamiya iKholwa Brothers uthi ukuthola kwabo ithuba lokuyomela baphinde bandizisele phezulu iflag laseNingizimu Afrika kusho okukhulu ukubona. Ekhuluma neziko lezindaba uthi leli yithuba eliyingqayizivele, ngakho bazimisela ukwenza ezibukayo ezweni lase-Amerika, lapho kuzobe kuqhathwe khona amaqembu angu-62 avela emazweni ahlukene acula umculo wesintu ngaphandle kwezinsimbi. Sibese sithola ithuba eliyingqayizivele lokuthi ke siyomela iSouth Africa emculweni ke wesicathamiya, siyomela iSouth Africa sihlangene namazwe onke omhlaba, eCalifornia, eAmerica. Lolu ke uhambo esizolithatha ke ngomhla ka-18 kuJulayi, sibuye ngomhla ka-3 August. Siyobe siqhudelana ke namazwe awu-62 nathi ke simele iSouth Africa kwikhathagori yamaqembu acula ngaphandle kwensimbi. Ilapho ke la esithi khona namba abafana benza imangaliso, sikujabulela kakhulu. Ubese veza ukuthi bazokhombisa amanye amazwe ukuthi izwe laseNingizimu Afrika linothe kangakanani ngamasiko nesintu. Umlambo uthi lo mculo usewutshale kwintsha, ingakho ebonakala egijima nayo. Ke siyohlangana nezinye ingqongqolo zomhlaba, sikhombise nathi
esakufundiswa sabuye nathi sakufundisa ke ukuthi ke simela ngakho izwe lethu siyoqhakambisa into yesintu efana nesicathamia ngoba lokho kuyokhombisa ukuthi izwe lase South Africa linothe kangakanani entweni zamasiko ikakhulukazi emculweni. Elinye ilunga laleli qembu elisencane lithi liyaziqhenya kakhulu ngokuba yingxenye yaleli qembu kanti bazimisele nokuyokhipha unyawo ezweni laseMelika. Sijabule kakhulu ngoba uma njalo sihamba siyimariyezali asikaze saba nesikhathi sokuthi ayi kusasa konke ezokwenziwa. Leli qembu uzofulathelela kuleli mhla ziyi-18 kuNtulukazi kulonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngise-Richards Bay. Bukele asiye ey'tolo siyabuya nendaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Bayagqoza abagomela Ukhuvethe.Kukhuzwa abaqhuba ipolitiki KOMASIPALA. I-ANC emusadladla ithi izomeseka uZuma. Bukele kasibheke ngosini ezomnotho. Irandi lilu 15.45 maqhathaniswa nedola semelika, libu 19.42 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16.60 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,866 64 cent i-ounce utshwele ongahluziwe, ubu $117 61 cent umphongolo. Bukele kasibheke ngosini yezemidlalo. Emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngekusasa lobengumdlalo weSuperSports United uSipho Mbule. Lo mdlalo useminyezelwe njengosesayine iqembu leMamelodi Sundowns nakuba befunwa uthuli Kaizer Chiefs. Umbule kubikwa ukuthi usayine inkontileka yeminyaka emithathu neqembu labafana besitayela nezoqala kusukela umhlalulunye kuNtulikazi. Kanti uMbule ubambe elikhulu iqhaza ekutheni amaTsantsa Pitori anqobe indebe MTN 8 kumasizini amabili okuyisizini ka-2017-2018 nika-2019-2020 kanjalo nakwimidlalo ye-CAF Confederations Cup ngonyaka ka-2017. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele singakhe bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.